Lomqhudelwano weNdebe Yomhlaba webhola lomnqakiswano besifazane uzosingathwa kuleli kusukela mhla zingama-28 kuNtulikazi kuya mhla ziyisithupha kuNcwaba nonyaka. Namuhla iNetball SA yamukela abanye abaxhasi beqembu lesizwe okuyi-Telkom. For us, it wouldn't have made sense not to back Netball South Africa when they went and bid for the World Cup. And when they came back and said, we've got it in the bag, it became kind of the next step for our girls that play in the Telkom Netball League. Umengameli weNetball SA uSisila Molokwane uthi ukujabulisa kakhulu ukwesekwa kwebhola lomnqakiswano kuleli futhi kuzokhuthaza nabadlali njengoba bebheke kumqhudelwano weNdebe Yomhlaba. So you see the growth of 2019 to 2023 and you ask yourself that there's something that we're doing right as Netball South Africa. Kusenjalo ungqongqoshe wezemidlalo uZizikotwa uthi umkhankaso wangoLesihlanu uzogqugquzela ukweseka kweqembu lakuleli leNetball. When we launched Netball Friday in Tembisa, and we hope will come all of us in numbers. Amazwe ayingxenye yalomqhudelwano iAustralia, iNgilandi, iJamaica, iNew Zealand kanye neUganda engene ngokungaqophisani naqembu kulomqhudelwano ngenxa yokwenza kahle njengoba ingompetha base-Afrika emva kokunqoba i-African Netball Championship.